Good morning. Ninjani bafethu niyaphila? Asithembe niyaphila. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Thank you so much for being here supporting my channel. Thank you so much guys. Thank you. I appreciate it. Ngamukela onke ama-new subscribers, nama-new followers. Thank you so much for subscribing and following. Now ngiyacela if you haven't subscribed, please do so. And let's grow this channel together. Ngiyabonga. Bengilalele usis Jacinta Ngobese elaphana ku MacG podcast ku YouTube. Ukhulume izinto eziningi ezine-sense. Ukhuluma izinto eziningi ezine-sense okuwukuthi shuzi ziqiniso futhi ngeSouth Africa. Kodwa ke as usual siyazi ukuthi kunabantu abahlezi begxeka, kunabantu futhi abangeke bavumelane nomuntu okhuluma izinto eziqiniso nokuyizona zona ezidescribe isimo salelizwe njengoba echaza nje umama uNgobese Zuma. So ngifuna ukukhuluma ngale zinto ayikhulumela phiyana, kodwa hayi zonke, ngizofocusa just kwiphathi nje yodwa lapha akhulume khona ngokuthi izwe lase-South Africa is no longer a safe place. In short, e-South Africa, abantu base-South Africa, iningi labo abazizwa bephephile. We live in fear in this country, and it's a fact. So, ukhuluma lokho nje ebebuzwa umbuzo othi kungakanani ukukhathazeka kwakhe ukuthi njengoba manje aseyi-activist mhlambe uthinta idleke zabantu abayingozi, njengoba nje for example edila nama-foreign nationals ala kwile country illegally, adayisa ama-drugs, enza all sorts of crimes, adlulele even ekutheni lawo ma-criminals aze ayo-infiltrate i-SAPS noma amaphoyisa, akhona ukuthenga amaphoyisa ukuthi amaphoyisa adayise ngale lizwe lase-South Africa. So nje ezama ukubonisa ukuthi how serious is it isimo sase-South Africa and how dangerous it is njengamanje ukuphila ezweni lase-South Africa. So manje-ke ngiyazi ukuthi njengoba umama uJacinta Ngobese Zuma ekhuluma ngale ndlela, I'm sure and I'm 100% sure ukuthi kunabantu ikakhulukazi abakumabhizinisi amakhulu onxiwa nkulu engingacabanga ukuthi bangasijabulela istatement sakhe sokuthi athi le country le i-dangerous ukuphila kuyo njengamanje, because abantu aba-interested kwi-economy noma emnothweni walelizwe ozuzisa bona bodwa futhi ngeke bakuthande noma ngeke bayithande inkulumo kaMama Ngobese uma ekhuluma kanje, ngoba uzobezwa bethi inkulumo enjengalena ivimba ama-tourist noma iy'vakashi ukuthi zize eSouth Africa, ngoba uma zilalela umuntu ofana noma Ngobese ethi echaza iSouth Africa njengezwe elingekho safe, abantu bazosaba ukuza la, therefore bese ukungeza kwabo ku-affecta i-economy yalelizwe, ngoba siyazi phela ukuthi mangabe kuvakasha ama-tourist la kwi-country asuke elethe umnotho. So-ke kukhona abangamgxeka vele umama Jacinta Ngobese Zuma ukuthi akhulume izinto ezifana nalezi. Bese okunye akukhulumile laphayana, ukhulume ukuthi mangabe elwa nama-illegal foreigners nazo zonke izinto ezimbi ezenziwa
ngama-illegal foreigners in this country. Akazakheli nje kuphela ubutha noma akazakheli nje kuphela izitha nawo lama illegal foreigners kuphela, kodwa uzakhela ubutha even namanye ama-NGOs nama-institutions athile okuwukuthi ayabhenefitha ngokuba khona kwalama illegal foreigners in the country. For example, ama-illegal foreigners amanye ala kwi-country South Africa a-hijack ama-buildings, ahlala kuma-buildings akhona la South Africa. Ayakhokha ukuze ahlale kulawo mabhilidi, and ukukhokha kwawo kulawo mabhilidi uyothola ukuthi akhokha even kubantu bala South Africa abajabulela imali abayithola kuma-illegal foreigners than ukuthi lawo ma-illegal foreigners uma ngabe sehleli la kwi-country yini ayenzayo. Bona nje bajabulela ukuthi mangiloku kungene nje imali ngokuthi laba bala it's fine, we don't care ukuthi bala illegal or what. So kunanama NGOs afunda inhlangano ezilekelela ama-illegal foreigners ukuthi asebenzise imithetho yase South Africa ukuze enze ukuhlala kwawo kuleli zwe kubukeke njengento eyamukelekile. So kuningi nje akuchazile lapha iMangobese. Manje-ke ngifuna mina ukusupporta istatement sakhe ngama-examples ukubonisa ukuthi iqiniso kangakanani into ayishoyo uma ethi izwe lase-South Africa njengamanje is not a safe place. Akusindawo ephephile ukuthi ungahlala kuyo njengamanje eSouth Africa. Just to support her statement ngoba kukhona phela abazothi umane uyakhuluma nje. Siyakhumbula kuMadlanga Commission kuke kwaba, siyazi ukuthi kunabo ufakazi, angiqale la. Siyazi ukuthi kunabo ufakazi abafakazayo lapha kuMadlanga Commission njengamanje abangabonwa kodwa abezwakala ngama-voice bekhuluma, ababizwa ngama-letters, witness A, witness B, witness C, witness D. Siyamkhumbula u-witness D, for example, uMarius van der Merwe wafika laphayana kuMadlanga Commission, for example, watestifya noma wafakaza ngezinto azibona zenziwa ngama-metro police officers asekuruleni eGoli, lapho khona afakaza ukuthi ama-metro police officers ashaya umuntu aze ambulala. Athi mayesembulele kwathiwa yena u-witness D akalayishe isidumbu saloyo muntu osebulewe ayolahlwa edamini thizeni. Wayefakaza ngento efana naleyo witness D efihliwe, kuzwakala ivoice kuphela mangabe ekhuluma echaza yonke lento. But kugcine kwenzakaleni ngo-witness D? Witness D wadutshulwa, wabulawa phambi komndeni wakhe, phambi konkosikazi wakhe ney'ngane zakhe, engena nje esangweni kwakhe, cishe lapha Brakpan mangaphosisi, bambulala. Into eyenzeke nje recently leyo, cishe iningi lethu liyayazi. Wadutshulwa, wabulawa. Izolo njengoba sikhuluma nje, kukhona omunye obizwa ngoLeandre Pretorius. Ngenkathi uwitness D efakaza ngesikhathi esaphila, wefakaza wa-implicate noma wakhuluma ngegama lika Leandre Pretorius ekutheni waba involved kanjani kulokubulawa kwaloya muntu ebulawa ngama-metro police officers. Sho ukuthi ukukhuluma kuka-witness D ngegama lika Leandre Pretorius ukuthi waba usho ukuthi ngandlela thile kwenza uLeandre Pretorius waba sengozini yokuthi naye-ke manje
afakwe kwi-list yama-targets noma yabantu okumele babulawe, ngoba naye uzoba inkinga mangabe sekudingeka ayofakaza. Uzoveza izinto eziningi okungenzeka zicorroborate noma zihambisane nalezi ezashiwo u-witness D ongasekho. Njoba abulawa nje u-witness D, igqemeke engeqiwa ntwala iSouth Africa, ngoba bekusafuneka ukuthi u-witness D ayofakaza enkantolo makugcina lama case ngalama Metro Police Officers engena enkantolo, kodwa angeke senzeke. Manje-ke nangomunye obese asele engifakazi owaziyo ngale story esasichazwa u-witness D, naye-ke besedutshulwa la izolo. Kodwa engathi-ke ugcine engashonanga, but ulimele kanzima mangizwa. Okusho kona ukuthi umzamo ukuthi bonke ofakazi abafakazayo kuMadlanga Commission bahlaselwe ikhona. Uma ungifakazi eSouth Africa noma uyofakaza ecaleni, usuke vele wazi ukuthi uyi-target, kungenzeka noma yini kuwe. Sike sakubona even kaningi, even na-recent nje eBooysен kukhona abanye abadutshulwa even nommeli wakhe, badutshulwa nommeli wabo beyofakaza enkantolo ngalelo langa. So iSouth Africa esiphila kuyo yiloko okwenzakalayo njengamanje. So konke lokho kusapotha ini istatement sikamama uJacinta Ngobese Zuma, uma ethi South Africa is no longer a safe place to live in. These are the facts. Awabekile nami naku nje la ngiveza izinto ukuthi siyazibona nathi zenzeka, just to support a statement ukuthi South Africa is no longer a safe place to live in. Bese kuba nomunye abekhuluma noClement Manyathela la ku-SABC, ekhulumela yona iMadlanga Commission, ekuchaza yena ngokwakhe ukuthi le commission kaMadlanga, even le ad hoc committee eseParliament, eyingozi yona ngokwayo, is a dangerous ngathini, it's dangerous by itself. Le commission lokuyofakaza nje kule commission kuyingozi kwakhona, ngoba sikhumbulela ukuthi ku-investigatwa noma kufakazwa against abantu abaphethe i-justice system yale country, abaphethe ezobulungiswa, abaphethe ezamaphoyisa. So yingakho kuyingozi, abantu bayabona ukuthi imisebenzi yabo izobalahlekela, so bangenza noma yini ukuze bagcine imisebenzi yabo. Isimo simanzonzo ngempela. ISouth Africa njengamanje isenkingeni kakhulu, ingaphansi kwengcindezi ngendlela eyisimanga. Abofakazi abaningi okufanele bawufakaza ku-ad hoc committee, fanele bawufakaza kuMadlanga Commission, bayathathwa bawonikwa lokho okuthiwa i-witness protection. Khona iy'ndawo ababekwa kuzo ukuze babe safe, ukuthi mangabe bezoyofakaza bafike bephila lapho beyofakaza khona, ukuze ubufakazi babo buzwakale, futhi kuzokhonakala ukuthi uma ngabe sekunesidingo sokuthi ku-prosecute later on, kusetshenziswe lobo bufakazi babo noma lezi zinto abayishoyo. So kufanele ukuthi vele banikwe i-protection noma bayofihlwa ndawana thile. Lokho-ke kusho ukuthini? Kusho ukuthi kufanele bayohlala iy'khathi ey'ningi away from their families. Can you imagine that sacrifice okufuna bayenze, ukuthi bangasahlali emakhaya ngoba bazobe belokhu befunwa, belandelwa emakhaya abo njengoba sekuzwakele ukuthi bazofakaza. So kufanele ukuthi basacrifice imindeni yabo bakhona ukuthi bayoba ngama-witness. Can you imagine leso simo leso esinzima kanjani? Konke kwenzeka eSouth Africa lokho. Kunento efana nokuthi eSouth Africa kuyamangaza uzwe kuthiwa bekune case ethile ebivuliwe epolice station, kodwa kuzwakala ukuthi ama-dockets alahlekile. Mawucabanga kungenzeka i-docket ukuthi liphume e-office noma epolice station lindize bese liyalahleka, cha kwenzeke. Kuyakutshela lokho ukuthi kune-inside job. Kuyenzeka ukuthi phakathi emaphoyiseni ama-dockets alahleke ngenxa yokuthi amaphoyisa athile athuke mhlampe
esenikwe okuthile ukuze lawo madokethi alahlwe noma anyamalale ngandlela thile. This is the South Africa that we live in. Sometimes amanye amaphoyisa ayakhona ukuthi ahlangane ney'gebengu ngasese. Thola ukuthi wena uvula i-case ethile against umuntu othile. Iphoyisa bese lihlangana naloyo omvulela i-case wena. Limtshele ukuthi uzibani sokuvulela i-case kanje kanje. Naba futhi ofakazi abazofakaza kuleyo case yakho. Uthola ukuthi ngandlela thile leyo information iphoyisa lizoyinika isigebengu. Isigebengu sokwenzani sizovele sifune labo ubufakazi. Sizama ukucisha ubufakazi-ke ngabo ngokuthi mhlambe sibabulale. Noma kubulawe loyo ovula icala uqobo lwakhe. This is the South Africa that we live in. Isimo esinzima ngakhona. In short, njengamanje eSouth Africa ayikho into emotivate umuntu ukuthi ayovula icase noma ngabe yini eyenziwayo kuye engekho emthethweni. Bayareyishwa abantwana, bayahlukunyezwa abantu emakhaya. Uyasaba ukuthi uyovula icase ngoba awazi ukuthi icase yakhe epolice station izofika ihandlishwe iphoyisa elinjani. Ngabe iphoyisa elibrayibheka kalula elizogcina lisebenzisana naloyo omvulela icase against wena. So sometimes abanye abantu ingakho bedecide ukuvele behlale bengavula ama-case. This is the South Africa that we live in. Ake ngenze nje example yalento engisho la. Simbonile uhead of the Hawks in KZN, uSenona, efakaza laphayana kuMadlanga Commission yini. Yes, angathi abe kuMadlanga Commission. Ebefakaza lapha kuMadlanga Commission, kuvelile laphayana ukuthi as a general and head of the Hawks in KZN, ebethumela nge-WhatsApp sensitive and confidential files, okungamafayela abucayi okufanele angabaziwa amaphoyisa kuphela. Yena bewasendela uKurt Matlala, ongelona iphoyisa, ongelutho esiphoyiseni. Emsendela lawo mafayili abenamagama abantu abangamaphoyisa, abanye ama-ID numbers abo, kwaze kwasendwa even ama-ID number awu-3 kaPresident Ramaphosa esendwa uSenona. Ngathini kusendelana uKurt ngoba noKurt kukhona ekusenda kuSenona, noSenona esenda okuthile kuKurt, bebesendelana nje information ebucayi, ubufakazi obuvelile lapha. So kukutshelani konke lokhu? Kukutshela lento engiqeda ngisho manje ukuthi akhona amaphoyisa, not just amaphoyisa nje ku-rank ephansi. Njengoba ngikutshela, head of Hawks, umuntu ophethe ama-Hawks oKebe e-KZN owaphethe wenza lento le. Kukutshelani ngesimo sezokuphepha eSouth Africa uma kuzothathwa information esensitive nebucayi kanje iyonikezwa abantu abayingozi kanje? Kuyakutshela ukuthi iSouth Africa is not a safe place, njengoba esho umama uJacinta Ngobese. Ake sikhumbule okwenzeka nge-6 July 2025 lenkathi uGeneral Mkhwanazi ema phambi kwesizwe ezositshela ngezinto azibona zenzeka kwezobulungisa ebase-South Africa. Yakhumbula wayegqoke kanjani uMkhwanazi? Wayegqoke his full tactical uniform, egqoke izinto okuwukuthi impahla okuwukuthi wagxekwa nokugxekwa later ngabanye abasemagunyeni ukuthi kungane yokwenza i-press briefing egqoke ngaleya ndlela. Bamgxeka, kodwa uMkhwanazi wakuchaza ukuthi le ndlela abagqoke ngayo yena nalabo ayenabo lapha amaphoyisa ayenawo kwakuyisayini yokubonisa ukuthi iSouth Africa njengamanje is under siege, ikakwe isigebengu ngendlela eyisimanga. ISouth Africa njengamanje isengozini. ISouth Africa njengamanje ihlaselwa izigebengu ezifuna ukuthatha over uhulumeni walelizwe, ziphathe lelizwe ngokuphelele. Ngakho-ke ingakho begqoke ngaleya ndlela, bazimisela ukuthi balwe manje. They are ready for anything ukuthi balwe nobugebengu obukhona kule khanda. Lokho nje ngokwako kwakubonisa ukuthi iSouth Africa is no longer a safe place.
So ubani kongaphikisa umama uJacinta Ngobese Zuma uma ethi South Africa iphephile? Akekho. Nabo ubufakazi sesibuchazile la, naye ubuchazile futhi ebelokhu ebuchaza sonke lesikhathi. So ake sikhulume ngaloko, nithini nina ngale statement sikamama uJacinta Ngobese Zuma uma ethi South Africa ayiphephile. Kungenziwa kanjani ukuthi kulungiswe lesimo? Sekhona yini ithemba lokuthi South Africa ingaba izwe liphephile la khona ungathi mawuhamba estradini ukhululeke ukuthi angeke ubone, sibone izinto uthi uhamba ubone kudushula umuntu phambi kwakho, uyihambela nje. Abanye bavika nje iy'nhlavu, uzwe kuthiwa bekudutshulwa nakubanjwa imoto ey'mali ethwala imali, kwashayeka abathile abebeyihambela basesibhedlela, abanye bashonile njalo njalo. Ibizwani yonke leyo nto leyo uma uyichaza? Khona yini okusengalungiseka? Sivumelana naye yini noma siyaphikisana naye umama uJacinta Ngobese uma ethi South Africa kusemandleni ethu sonke as citizens ukuthi singasilungisa lesi simo ngokuthi mhlawumbe siqinisekise ukuthi emandleni sizama ngako konke okusemandleni ukuthi sibeke abantu abangakhona ukuthi babe patriotic ngaleli zwe, belwele bathande leli zwe ngempela, hhayi abantu abazicabangela bona kuphela. Mina engingaphetha ngako yilokhu ukuthi mina njengomfowabo Mkhonza ngikholelwa ukuthi umsebenzi owenziwa njengamanje awenziwe uqhubeke and all that, but engikholelwa kuwo mina ukuthi ake ku-investwe kakhulu kubantwana lapha ey'kolweni, lapha phansi kubantwana, kuma-children, bafakwe kuma-program azobafundisa ngokuba nesimilo, azobafundisa ngokuba ne-patriotism, ukuthanda izwe labo kuqala, kufakwe ingane isasencane ukuthi ilwele izwe layo, ngoba lezi zinto lezi mawuzibuka indlela ezenzeka ngayo zikhuluma something nge-background nokukhula kwey'ngane zase-South Africa, ukuthi iy'ngane zase-South Africa zikhulela endaweni enjani, zikhuliswa kanjani, yini ezifidwa ngayo zisakhula, le eyenza ukuthi mase zifika kuma-position abaluleke njengalawa oSenona nabanye abakuwo bese benza lezi zinto abazenzayo. Yingoba uma ungabheka vele kukhona izinto ey'thile ezishodile uma kukhuliswa umntwana. Buzofika kule simo akuso nje vele umqondo wakhe ubu-selfish, yinto vele akhula nayo, mhlawumbe enganakekile kangako. Ngoba mase befika laphayana bafike bazicabangele bona kuphela ukuthi makuzuze bona nje, makudle bona nje nemindeni yabo kuphelele, ukuthi ubani bayafa noma bayabulawa ukuze kuzuze bona abanandaba. So mina ngikholelwa ukuthi inkunzi isematholeni. Ama-future leaders akubantwana lapha phansi kufanele ukuthi ku-investwe kakhulu kubo, bafundiswe ngendlela yokuziphatha. Uyabona nje abantu abafana nobhuti lapho uPhakela Umthakathi, ngiyafisa ukuthi ama-program afana nalama bootcamps enziwa obhuti uPhakela Umthakathi, uNkosikhona Ndaba lapha kwaNongoma, angasaphothwa kakhulu ama-program afana nalawo, because uyabona ukuthi abantu abafana noPhakela Umthakathi bane-passion, bane-patriotism, bayalithanda izwe ngempela. Uyambona umuntu ukuthi lo uyalithanda izwe futhi uyafuna ukulilwela, uze sacrifice isikhathi sakhe esiningi ukuthi aqoqe abafana abancane abakhulise ukuthi balwele futhi bavikele izwe labo, because njengamanje singakwenza esikwenzayo manje kubantu abadala, vele umuntu omdala akavami ukulungiseka, akalungiseki. Njengoba uzwa nje nalapha kuma-commission uma ngabe bebuza imibuzo basaqhubeka beqamba amanga khona lapho, okubonisa ukuthi abazimisele ukushintsha la bantu, sebadala ngithi, abayazi lento yokuthi baboniswe ngale nto okuthiwa i-patriotism sebebadala. Bona bazi ukuthi into eyiyona yona ile eyenziwa yibo yokuba selfish. Yingakho kufanele ukuthi manje sifokhase ey'nganeni ey'ncane, senze ama-programs aqondene ney'ngane ey'ncane, kufundiswe iy'ngane ey'ncane ukuthi izwe lithandwa futhi livikelwe kanjani. Siyabonga kakhulu Msholozi ngokuthi ku-MK Party unazo iy'nhlelo ey'fana nalezo zokuthi
wenze abantu bathande izwe. Njengoba uqale MK Party ngale ndlela uye wakusho ukuthi uyafisa ukuthi iy'ngane ey'ncane especially lezi ezingezwa ney'hluphayo engathi zingaphilisa okwamasosha zifundiswe ngaphansi kweprogramu ye-MK Party yamasosha ukuthi kusho ukuthini ukuvikela nokuthanda izwe. Kwangathi izinto ey'fana nalezo yizona okunga-investwa kakhulu kuzo entsheni nabantwana. Yilokho mina engingakusho nje ngomfokaMkhonza. Yes, nami ngiyavuma. I-South Africa is no longer a safe place to live in. Kunzima kakhulu futhi njengamanje akuna-direction. Awuboni nokuthi yini eyenziwayo ilo hulumeni ophethe njengamanje ukuthi usikhiphe kulesi simo. Kunalokho nje kuyaqhutshekwa kudifendwa lesi simo. Akuthathwa ama-action nala ma-commission aqhubekayo uyabona ukuthi kuyenziwa nje just. Uyabona ukuthi le will ayikho kuma-politicians aphethe leli zwe ukuthi ngempela kushintshwe isimo. They are just there nje ukuthi ba-pretend-e as if they care. Bazi kahle ukuthi they don't. UmfokaMkhonza-ke lo bengithi nje ake ngikuveze lokho ukuthi i-South Africa is no longer a place to live in. Nami ngiyavumelana nalaba abasho njalo. Uthini umbono wakho? Ake sizwe wakho umbono kuma-comments. Thank you so much. Ngiyacela niqhubeke nisapotha le channel ngokusubscribe nokufollowa. Thank you so much.